I said the wah bap blue bap blah bamboo said the bap bap boogie the boo. Ah, usuquleke waze wavuka. Yabona ngalesikhathi kade usaqulekile. Ngambile-ke mina ngawolanda le nsizwa. Lo umfundi walekhaya ozofundela ukudubula. Konje wathi lesizwa uyazi, uyizwa nje kukhulunywa nje ngayo ngama-MM. Uyena-ke ukhozi. Hhayi umthetho wakhe. Ukuquleka into ayijwayele. Hhayi vuka wena. Yazi into engikubizele yona la Khomzeni. Khona umsebenzi engifuna ukukunika wona. Ngizokushiya nje namahora amabili. Ngifuna ukuthi uma ngibuya le nsizwa ibisikwazi ukudubula. Hayi, nsizwa uyizwele. Ngoba-ke vele-ke akusimina umuntu ozofunda ukudubula la wena. Wenza. Oh, nakho engicabanga ukuthi sikwenze. Kufunakala indoda enesibindi la. Ngizobeka nanti ikopi la ekhanda. Uhlehle ume lapha ulidubule. Hayi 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 no bhuti, asikho isidingo. Asikho isidingo bhuti. Kukhona kodwa obusukufundile ndoda. Okay, letha. Ngizofuna wenze nje. Ngifuna ngikukhombisa ukuthi uzokwenza njani. Wenze exactly njengoba ngikukhombisa. Uyabona indoda ehamba la manje, ngifuna uma ibuya la ube usukwazi ukwenza nje. Emadoda, kwenzakalani? Nasifike siyinhlamvu nje kuthi kude kangaka. Kwenzakalani? Emhlonishwa, kuyalunga mhlonishwa. Konke mhlonishwa kuyalunga. Kuthi kudluka mhlonishwa, kudluka inhlamvu izodlulela umkhono. Ngoba ncane. What? Kuyalunga. Hawu mhlonishwa, awume lapha kancane ngithi phela ukuthula umqhele kancane lo sekhaya. Mana mhlonishwa. Dake. Hawu. Bengithi nje kufuneka indoda enesibindi.